Amakhala mangathi asalizwa igazi lomzimba kamufi. Malindela wawungalibona lela nxeba ephefumula ngalokho kugcina. Thina sinomfwethu salwa ngombese ngamphushela ethuneni. Ey naye wavuma kwakumele adlubulundele ukufa makumdonsa ngengalo. Umbango wasuswa ifa likababa izandla zami ongilamayo zamthuma kwelizayo. Uyena owayengiphoqa ukuthi semandleni umfethu ngaphaphama esethulele kumina ezandleni. Wahamba nalo lozilahla kunina kabange sabuya waphelezela ilanga. Okushuthi kuyacaca ekhaya sekuvele kwakhipha isidumbu kwabiwa kwefa. Lungile inhliziyo yami zila mani ukhohle umbango wezilamani. Malindela la ijele ngaboshela wayefuna ukungiphuca umjuluko kababa. Wayengizondela ukuthi nginaye ngashela okungaphezulu buka namhlanje inhlabathi esifubeni sakhe iyona isingaphezulu. Emva kokuchitha igazi kazi uThixo usengibuka ngaliphi iso. Ngiyafisa ukucela intethelelo inkinga ngazi umkhuleko wami uzohamba uphelephi. Kwasekuqaleni ukuhlakanipha kuyena kwangekho emqondweni buka namhlanje umfowethu ngidonsela yena la etilongweni. Mzukulu ngakukhuza ngakukhuza ngathi indoda nendoda iyaziphantela. Buka manje ukayihla umgodi niwubanga nomfowenu naze nawuphelela ayawugcina khona. Kumanje umfowenu usinda kumhlabathi emathuneni. Wena uthethe icala lomzwangedwa la ijele. Ifa liyabaqhatha abavundle esibelethweni sinye. Bathi ngabankulu kayizekeki. Kepha ngizoncamela ukuqaqamba kwemthungo lapho ngisayizeka. Umqungu weqile uphalele Malindela. Imihla yonke yokuphila kwami angikaze ngihlukumezeke kanjena. Engqondweni yami nginesithombe somfowethu owafa ngesandla sami mhla siqathwa yifa likababa. Wenyembezi onewala kawudede ngikhupha umzwangedwa ngomlomo hleze ngabuthola ubuthongo namhlanje. Mina Malindela kade ngafa. Ngafa mhla ukufa kuhlutha umfowethu umphefumulo ngesandla sami. Ukuphuma kwamagama emlonyeni isijeziso ngisalinda ukulala komzimba ungunaphakade ze. Ziyenongcwaba eceleni komfowethu. La ngaphakathi mina ngangena ngikhokhelwe igazi lomfowethu. Emva ngilandelwa isithunzi sakhe. Malindela ngelegazi lelo cala inzilo ngiyoyihlubula mhla lathethwa ngumvelinqangi. Ifa likababa lasihlinzela ezibini mina nomfowethu. Ngiyalithuka loluya suku engenyula ngalo ukufa komfowethu kungakavuthwa ngamfunza khona kuvuza igazi. Kulungile seniyobhongela emswaneni abangaphandle. Ngalelo nxeba lala mfowethu kwelikimi umkhonto ubhajiwe. Njalo mangizibuka esibukweni ngibona abantu ababili emzimbeni munye. Useyangisinda manje umfowethu. Okwamanje ugadle mawala umthakathi emzini kababa. Uthakathi impela ngokuhlinzela icimbi ethuvini. Impehlane ivukuze yangena ngenxeba angeke lisaphola manje Malindela. Mina sengilinde olwami usuku lokuyolala eceleni komfowethu. Ngelegazi lelo cala liyothethwa nguMvelinqangi emazulwini. Mzukulu ngakukhuza ngakukhuza ngathi indoda nendoda iyaziphantela. Buka manje ukayihla umgodi niwubanga nomfowenu naze nawuphelela ayawugcina khona. Kumanje umfowenu usinda kumhlabathi emathuneni. Wena uthethe icala lomzwangedwa la ijele. Ifa liyabaqhatha abavundle esibelethweni sinye.